Aske ngabe linetha mazambane nazi kahle kume yonke into eSouth Africa igenerations ngalelo langa nomkhokha yonke isophe khona ayibuka umuntu just because uMashudula kumele azochaza alande ngisho udadewabo azakhulunyelwe nawo umzalo obhuti bakhe into engenzeki entombeni umuntu obanje lo mhlangano nomfazi you understand umuntu obanje lo mhlangano nomfazi kodwa ke ngime ngisolwe ngime phambi kwesiphambano uma ngabe ngithi mina ukube mina lo bekunyawo kanje yakwesilisa kathi akangifase ngabe namanje ngisakhuluma South Africa ningiphikise ungabe namanje nimile niyangichazela ukuthi no bengicela ukufakwa kanjani njani ngakho nje nganza kwethu ngithi cha mina ngizoliveza leli labantu besifazane uma ungeneme noma kunento ongayithandi ikhulume musu kuvumela ushuthi mase phenduka vela Sephendukela kuwena. kanti uphenduka sengihleli mina la unyawo lakhe bese yabona weSouth Africa ngamdangela mina ngamdangela ngempela ngoba futhi into engisolayo la esikhundleni sokuba nehlukanisa unyaka nifuna ukuzohlukanisa mina nomntakwethu lento enhle engaka enginenzele yona nina yokunivezela indaba zami nifuna ukuyona ngoba nakuvele ezinye izinto zingalungile uyabona niqale nabiza into yami ngescash ngilodala nathi into yami lodala iscash ngaleso sikhathi wena uhleli kwi relationship kuyophela inyanga yesibili manje akakaza thumele kini lo thandana naye uke wambuza lo mfana othandana naye ukuthi wethu njengoba sesiyoqeda iviki lesithathu sithandana nje yini ngempela awuthumele ngane ekhaya uke wayibuza lo nto njengoba usubhizi angikhumbuli wawungekho ngiqondo wawungekho mhla futhi ngihambisa isuitcase awukazi uposte lutho ngokuthandana kwami noMashezi namhlanje njengoba sekuvela isithombe salona wesifazane obengena umoya kusho ukuthi mhlawumbe ungabe ungadilala ngabe umoya kanjani sokuwena osuposta qala usutrendisa izithombe usuwenza yonke into le ngoba manje sekukhuluma mina ngivele ngumuntu ongasona isibonelo esihle ngiyochaza kuze kube nelento ngichaze nihlanganaphi vele nini hey phumani nje kumina ngiyekene phumani kimi omunye uthi bhuti umafudla nisibonele esihle kithina ninosisi Mashudula manje thina ningayenzi lonto sesizobukela hayi anibukela kwezinye izinto akanithole noma ezinye izinto noma ngabuka lezi drama lama-drama amandiya lawo onirupha lawo akhulumisa isiZulu nakhona kuyathandwana ngeke ungayitholi into eyisibonelo esihle uma kuwukuthi kanti mina nizongichazisa ngisho izinto ezo yazi bhuti mfethu into elula kanjani nenzeke lapho ngoba sivakashela ukwazi nje uyenga kusho ukuthi mina ngihlalele ke la ngihlalele khona nabane wethu nodadewethu ukuthi kujatshulwe kumnandi abebe lapha naye kwamaqumbi bayibonile indaba ebiyenzeka lapho ngibejatshulwe kanjani kusho ukuthi udadewethu lona futhi naye angifuni ukumsola mina udadewethu uhleli lapha kanje esitulweni ukhuluma nabangani bakhe nje lapha akhuluma khona indaba ayikhulumayo ugcine kungekho umuntu uma igcina ngakho umuntu uyaxoxa uma esesuka kusho ukuthi uma esephenduka vela Sephendukela kuwena. kanti uphenduka sengihleli mina la unyawo lakhe bese lwenze njani lubo mina kanti sekukhona lezi intathele ezibolile intathele ngathi intathele ingafana nohlaka production intathele noma zingafana noBhanyazile kanje eTV hayi ezinye intathele kukhona intathele eseyicuphe ngecamera lapha zicupha futhi ziyidomu ngoba ushutha exactly lapha nginasisi susa ngalangothi suswa ungadini yabo sikhombe sengivuka ekseni sisiyatrend yabo naye umntakwethu ngenxa bephela isikhwele naye nokungithanda ngeke ngithi ngiyamsola ngokuthi mhlambe elwa ngendlela ngayo yabo but nje igama lilonke ngicela nehlukanise unyaka niyeke ukwehlukanisa mina nomntakwethu anihlangene nokuthi lapha umuntu obekhona kwamaqumbi ungibonile ukuthi mina bengihamba nobani uyazi futhi ukuthi ngithe uma sengingena etaxini lele besifike ngalo ngahamba nobani uyabona so nje phumani kumina vala futhi nawe lento le vala